Othina sikhulekela unyaka ozayo. Shwele baba siyakhuleka. Sikhulekela unyaka ozayo. Sikhulekela unyaka Othina ozayo. sikhulekela unyaka ozayo. Shwele baba siyakhuleka. Sikhulekela unyaka ozayo. Sikhulekela unyaka Othina ozayo. sikhulekela unyaka ozayo. Shwele baba siyakhuleka. Sikhulekela unyaka ozayo. Sikhulekela Siyakhuleka kuwe, ngiyangibuza. Sithi siyakhuleka kuwe, ngivela sitemela kwamakhosini. Sithi siyakhuleka kuwe, nyanga yezulu. Sithi siyakhuleka kuwe, mqali wezulu. Sikhulekela unyaka ozayo. Thina sikhulekela unyaka ozayo. Sikhulekela unyaka ozayo. Sikhulekela unyaka ozayo. Umshuno ayibhekwe ntomhlanga kini zonke ayishuno ayithandela. Ubungubungubu kwencindi eyakhala iphethe iphelele zonke ingubo. Ngithi mshaya umshashise ngokwamntongo ongazokubona ibala. Dadesha mfana, usungenza isidima wena. Dadesha.
zemjwamejwa enhlamba zayiguluza zikhipha inyumbazane ezakwabo uthuthuthuthu kamkabamkaba ngawumeli kwabondliwa ngonini lo ngiyithatha ngiphinde ngiyibhinesele ngiphinde ngiyithatha ngongitshela abanye bathi makhenisi abanye bathi ufile igobele ekhanda abanye bathi umshunwa yivele bona uthini wena kodwa ngithi mina utubula abeze ngithi mina hayi ningajuki bafana manzi amancane nje lawa kule mina malangeni yadesha mfana yabona athi kungenza isimo nje desha awukasasidesha afana silethe sinjalo ukushaya sisi suka madoda esikwakho umabuza ukisa sifunde ngaphandle zenze isifundiso kuningi uzinhlobo kuningi ngomzalo kubamba ukodwa kulwane abantu ngentatha enje uzalo awu wayiphuma umuntu umjobo wajoba bokhethekile kwatha bethu wayiphuma uGTI ukwangena kwezokhokho wayiphuma uSnapho intombi yakusikisile wayiphuma baba omncane ugqoma somgqomasi yagqoma laphulela itenisi wathi mbangela umanqoba awuwe mbangela umanqoba wayiphuma umkhulu uSiphithi lomakhanda bani ungalibeka ophongolo uzokushaya loo ndoda wayiphuma ulwazo Tabetha Mhlongo wenze iqembu eliphusayo wayiphuma uSamkemukweni wayiphuma uKhwatha umntakakuzwayo wayiphuma uThanda kaMhlongo kweze iqembu eliphusayo wayiphuma uPhindile kweze iqembu eliphusayo odadewethu la wayiphuma uMlamuli usiveze ishuti uma kwethu uzakufana uma webhashile lobe bhashile lalungisela baba zami wayiphuma uMaklo wewe yodwa bante bantu bayingu wayiphuma uTshilisi kwangena bante emozana kwela kithi wayiphuma uThobile kanti lo wayiphuma uMgxeki uShaka wabe phansi leyo yemeni wayiphuma uKhetho uhala ngokwezokhonkola phansi ey'koshi phela kithi wayiphuma uBig Fish umfokaqwaka phansi embangayeya wayiphuma umkhulu wakweBhephethe bathi mtholo ubhunule yawushaya kamakhelwane somathosa ikhehla-ke zalo baba-ke lelo-ke ikhehla zalo baba-ke lelo bafana aha wayiphuma uSandile inkunzi beyididinga khona kwabiyela umfo Mhlongo khona lapho kwelakithi isiso ngazange ngiyilahla asi sengijikele nje ngilokhu inami nje kuko engikwenzayo nje mfana nginawe aha wayiphuma uMgxomoza kwangema phansi le oyemeni phansi impela oyemeni yakhela umkhunyana lesizwe isocial amnikelelo-ke bafana lihleze lilight izokami licayi nje manje nje ngihamba nami uko kwakwenzayo nginawe mfana kithi aha bathi msuluka lokhunjana msuluka lokhunjana muthi uMgxomoza mfo wangema iziboko zensiza ifakashubela unjani ayiphuma kamakhehla amabili engawashiyi umnyama kubomvu amakhehla odumo lawa wasala njalo bathi msuluka kuzathe kuzathe wena ufundi kuphela efuza kankepha amaphunga sefuza indaba njengonina amaphishini awu madoda awu athi ngivale hey athi ngivale ngiyavala-ke manje vala ngempela uqubhu lamanzi banadungelela amanzi wangena khona heke uzulwesida ikhethe emncaneke lelo amncaneke lo umabhekeni uphethe ngokozo maphiko intombi zambanga ngoba uyagela esiginxeni uphethe ngoTshilisi uyababa phela umagada aphindelela njengeCovid ubasket
kwi-keyboard dinobheni ubhethe ngendoda yona ududla mesedini ntombi ikhala boba ikhala seyibuya ngaphandle niya wamike lowo bafana ithemba abaculi bonke basemthunzini bephelele ame ngukula na makitango mame ukula makitangoma engabe ngidla ngathi stage ngoba nikhala nje unanikhala kwafana nikhala into kuyiyona-ke manje kupusha kwamagama 2 hours bengishinga mapambamba osandedu kupusha ngenxa likabhuti bathi imohe ukwamthongo kupusha ngamapowana ukwamthongo umcijwe ingoma nezakhe uthabiso umfokandlovu abanye bathi nyoni isimla kodwa-ke kokuka ndoda uqoyo umfowanikwaba phansi le ikhombozile impela emkhathi uzayo uzawushela yini ozokutshela yona kupusha ngomawisi fowangela kupusha ngomkhethekhele fokamthongo bathi mkhethekhele kaba idala isafuna ukudoda ojokweni bathi ihlobo sobukazi bathi ukwazi ukucithize namdahapha nokukwazekabo ukukwazi engasenezindomo bashaya ingabo ngekhoda bongaboyiphinde kabili mo heyi yolimazi kulothi fokamthongo umfezeko fokanzulu phethise sipheli emashingeni makhekhe yifebe umfowazuma ezitakhala umcoba ukwanqumane bathi mangqongqoze ayike bengikhumbula igidangoma lami elidala engisuka nalo kude heyi kusukela ngo-2016 siyibambile anithini nawo ushuzi ukwanqumane phansi lembongo hhayi lona themba lami-ke lelo bafana bakithi akukho kuhle hhayi ebenguphathele zona bekuyizo-ke lezi athi ngekhe njalo ngobo